kwabadidekile njengolamlam nama sunflower akuyona AI akuyona AI isiwenile futhi masingacheka kahle sigugula ngosho sihleli phezulu kumnandi kakhulu ezweni kabiyami kumnandi kakhulu ezweni sigeza ngenyama sigeza ngesobho sesule ngenyama bese inyama la emazinyweli siyikhipha ngethama uyangizwa mfethu ya akukuningi ofanele sikwenze singamabhakani ngicabanga into eyodwa eshodayo njengamanje ukuthi silungise indaba yevisa mfethu ashesha afika umlungu ya ashesha afika umlungu singamabhakani kunento la ngaphakathi ephekwa ethi kunzima la Umani center line yetha emfethu singamabhakani asikho safe siyazondwa nje sizondela ukuthi sino halad sino halad ezweni no bafethu sizoqilaza inyama kule season ngempela njengoba ngisho ngithi kuzophumula amanzi ngoba sizogeza ngamanzi sogeza ngesobho kuzokhukha ama bring stand ba kuzophela amalahle kuphela umatches kuyawujema ama gunlight Amakhosi, they're saying they're taking M108 away from you. Seba AI uqobo lwabo bayayikhulumela nje ethi ngikutshele mfethu namhlanje sibusisekile singamabhakaniya sizobraya double you understand siyabraya manje ngendaba yebhakaniya come on Kruger yami uyabona iKruger yami Kruger izolifix iso ngoba nanse into omele sicacise there is a difference between ukufuna no you understand ukufuna nokwenza mamela kabiyami thina ileague asiyifuni iM108 asiyifuni ikhaling asiyifuni uyifuna kanjani into engakuwe uyifuna kanjani into ephethe lento sayidefender thina sifuna izinto eziwu2 sifuna iCAF star into engiyithanda ngestar mngani wami siseduze kakhulu mangisethi GPS ithi nje 30 minutes drive ngithi nje baba ngikapha nje amakhola siseduze star silapha lapha silahlile istar baba siseduze sidemphatheni uyangunderstand That was Stephen kusho bani bona masanda wami yemfethu wathi uDr Khuma loba nezinkinga eziningi thina ke mfethu asizange ukuzosolve inkinga lapha nathi sinezethu baba umuntu nomuntu uneyinkinga zakhe bengasitshela into engezwakala istam mfethu silahlile into engizokutshela silahlile mfethu serious kunjalo nje ya sikhuluma ngestar lapha sikhuluma ngeToyota sikhuluma ngoMercedes asikhuluma ngoHaval Cup uzwa kahle kule season baba uyawazi amasimbe enkukhu la wamnyama isidishise enkukhu usanuka isidishise enkukhu ezweni ngiyakutshela baba uyabona kule season le ngasho nalathi ngisaphinda sibray iqhude ubaba wakhona sibray ikhukhukazi umama wakhona sibray amatshwela abantwana bese sifry iqanda kuzawunuka neqanda ezweni ngiyakutshela baba ibhakaniya lingenayo bring stand axhumane nabantu abaweldayo uma uhlanganisa mfethu uhlanganisa amathayela mfethu ibhakaniya lingenayo bring stand lizoba nenkinga sizine price the bring season kuzoba mnandi ezweni kunjalo nje you starting with M108 asikho safe bafethu mabhakane ngiyanicela mawungena egarage wena onemoto uyokwetha before bakwethela upetrol diesel qala ubuze qala ukuthi mfowethu wepetrol attendance ufavor mayithi ufavor chips ibhasopa uzofaka uparaffin emotweni bayingozi labo lamnami must be vigilant qaphela mfethu safe awudli noma yini awuphuzi noma yini asikho safe bafethu you are important simqoka mfethu izwe siliphethe ngelethiso kunjalo nje danko member danko good to see you buddy danke mfethu siyabonga all the best danko